Siyathobeka uNkulunkulu akakulonde kubusise. Gama kuPastor Weningi. Inamba ongayisebenzisa ngo-9 ekuseni ka-5 ntambama uma uyimember ye-channel kuphela. Uqikelele ukuthi inamba uyisebenzisa kuma-calls, ungayisebenzisi ku-WhatsApp nakuma-SMS. Sibheke uSinje Mzobe uthi ngiyabelela phasa, ngicela ukubuza ngibhuphe kumuntu wami edla inyama yengulube. She dreamt of her boyfriend eating pork. Okay. Singasho lokhu. Number 1, ngokujwayelekile uma uphupha inyama yengulube ngophawu olubi uma uyidla, lusho ukuthi kungenzeka kuwumuntu omele uqaphele uphinde ukhuleke ngamandla, noma-ke usukume uthole usizo kubelaphi ngoba ugadlwa isitha sakho ngedliso elingahamba mhlawumbe nento eyisichitho phakathi. uLeviticus 11:7, nengulube ngoba kuyahlukanisa inselo, idabula inselo kabili, ingetshisi kodwa-ke ingcolile kini. Ningadli inyama yazo, ningathinti izidumbu zazo, zingcolile kini. uDeuteronomy 14:8 uthi-ke nengulube ngokuba kuyahlukanisa inselo, ingetshisi kodwa-ke ingcolile kini, aniyuyidla inyama yazo, ningathinti izidumbu zazo. Number 2, kwesinye isikhathi uma uphupha inyama yengulube kungawuphawu olubi uma uyidla, olungakhomba ukuthi kungenzeka umuntu osuke ebhubhudla isono ngenxa yey'nkanuko zenyama. AmaHubo 78:18, bamlinga uNkulunkulu enhliziyweni yabo ngokucela ukudla abakufisayo. Kanti uHezekhiyeli 16:49, bheka nakho ukona kukadadewenu uSodoma, ukuzidla nokusutha ukudla nokuzinza othuleyo, nokuzinza okuthuleyo kwakhona kukho nakuba madodana, kepha aniqinisanga isandla sabampofu nabaswelayo. Kanti iSaga 23:20, ungabi phakathi kwezinseli zewayini nabayiziminzi zenyama. 3, kuyenzeka uma uphupha inyama yengulube kuba uphawu oluhle uma uyidla, lungayisho inhlalakahle nempilo enhle, nokuthi kungenzeka uzothokozela incebo, inzuzo noma imali kakhulukazi etholakele mhlawumbe ngendlela engalindelekile. ISaga 21:20, kukhona incebo enqanelekayo namafutha endlini yohlakaniphileyo, kepha umuntu oyisula kugwinya. ISaga 14:23, wonke umshikashika unenzuzo. Kanti number 4, singabe sithi thina nakuba kungavamile uma uphupha inyama yengulube kuyaba uphawu olubi uma uyidla, lungabe lusho umkhuhlane ozofika, noma-ke kungaba isifo esingahle sehle esuke singalindelekile, ikakhulukazi uma nale nyama ibiningi kakhulu. Number 5, uma uphupha futhi inyama yengulube uphawu olungaba luhle uma uyidla, ongenzeka mhlawumbe ukukhombisa ukuthi mhlawumbe okhokho bakho babeyithokozela inyama yengulube. Kungenzeka nawe kumele nje uyithenge, ibe khona ichoncise, uyenze indlela khona ngoba mhlawumbe ey'dalweni zakho babephila ngayo. So ngoba ezinye izinto siyayiphupha ngoba zazi umkhuba wokhokho, beyijwayele, uyabona, bephila ngaso. Siyabonga kakhulu besibheka la phupha udla yini inyama yengulube. Siweni phansi lamadolo, kuleka kuyo Jesu.